Sanibonani babukeli enhlanga nasezantsi lo mbingelelayo uDlubeka anowakhuzwayo lapho endaweni yasini. Namhlanje ngithi ngizonazisa ngosuku okhulu lwendumezulu esasizwa sonke sisemthanye ngomhla ka-20 kuyobe konakele kakhulu, kuyobe kuphuma iMinister yamasikandi sithi yayo Hlokwe Amashiqa. Lapho besoke sibashiqela yonke indawo ngalo zonke amaqomo onke indaba zonke. Ngiphinde ngixolise kubantu ngoba sasisibazisile bathanda ukucima amasikandi ukuthi uDlubeka uzimasikhulu kwakungenxa yento ethizeke bekunenxushunxushu indaba emhlaba zona eGoli zey'ndaba zey'godi zasemakhaya kungasebenzeki ibe kungahambeki. Lokho-ke kwathi kusikhuluma kodwa siyabonga bafethu mangathi sifisa betholelane kakhulu uqhubeke sikwazi ukusebenza sonke asikho-ke lapho. Bafethu kuningi engizokuthola kule CD kaDlubeka ezophuma esihloko Amashiqa. Njengengoma lapha kuney'ngoma ezithi umntana okhulele eGiyani angibaya amashangana nalomntwana. Yizo iy'ngoma engizokuthola lapho. Kube ney'ngoma zothando lapho ezimnandi kakhulu. Nginkulumo ngayilindile zithi ngaye ngiyabona ukuthi uthando into into emizuzwana mawusadidekile. Ungazithatha isibhamu uyidubule ubala into emizuzwana mawusadidekile. Ungazithatha intambo ey'khulu uyikhumele ubala into emizuzwana mawusadidekile. Yingoma ey'khona-ke lezo bafethu. Sithi kaDlubeka iyashisa kakhulu, iyashisa kakhulu. Ngizocela nje kunina abathanda umculo wamasikandi, sengiculile nabantu abaningi ukuhlukana kwabo. Kulokhu ngifuna ukwenza okuhlukile, ngifisa abaculi abathathu ezibafishane lapha. IMonday kuyobe kuwusuku lokugcina ngisestudio ngiqedile yonke into. So ngicela nje ukuzwa uvulweni ukuthi ngifisa ngisebenze nobani. Bakhona ababili abasenhlizweni yami, bakhona abasenhlizweni zami, kodwa ngizozwa ngami. Then mase ngiyayimodela mina-ke ngoba amafuta engimzini ngimafakile, mina ngizokhetha ukuthi ngisebenza naye. Kodwa kulokhu ngizobeza abaculi abathathu umhla ka-20 kona-ke iyashizwa ezansi, iyashizwa umhlaba wonke njengoba umulilanga lingadlula. Asadvertise badlala, siyacula baba, siyacula angazi okusayikujana kuyokuqhuma ngalelo langa mhla ka-20 noma kanjani. Yashala ngi-fast and quick futhi umlilo siyabangena kusajiya futhi kuyoze liyoshona sidibene emakhelwane.
and Peak kuningi engisazokubona okusha njengoba nabo ngo-2017 ngathi ngifika ku-Cross Media ngafika nomehluko omkhulu wengoma nakulokhu ngiphinde ngenze njalo kwi-Fast and Peak ingoma lapha iyadida mina ngoba ngumculi-ke iningi into engihlezi ngifika naso ngoba ubona nje ingoma ethi ngqongqo gcine sebenzisa abaculi abaningi lokhu esingakufaka sibona namanje ngoba ngenze le ngoma ethi ngithanda umkani isitayile ngiqala ngqala ukusingana eminyakeni ezukaleni kodwa nje kunesitayile enginaso kulo nyaka ingoma nje ey'ntathu eziyi-4 ehlukile kodwa ngisho ukuthi ngizithanda ngisebenza ukuthi ukhulu lusephambili angithatheli kwabathize ngisebenzisa ingoma uzobona unyaka ozayo lesiqu lesi ngoba bazosebenzisa laba abasebenzela thina kodwa nje lokhu ngithembisa kakhulu ngoba ngaphansi kwe-Fast and Peak nje kuningi engisazokubona okuhlukile kodwa mazi njengoba sekuqalile abaningi bangibuza ngithola ngidibana kanjani no ngadadazeli kuningi engisazokubona Fast and Peak yakuthi